Ezamba phambili indaba namuhla USHENGE AKAHAMBISANI NOKWENZEKA ENKANDLA UMSHOLOZI UTUSA UKWESEKWA kanti ABAKAHLODLO baqalile ukugomela UKHUVETHE. Lezi ke izindaba zo-1KZNTV ifundelwa samkhuliswa Nqulunga ikubingelele mbukeli. Umntwana wakaphinda angena inkosi Mangosuthu Buthelezi uthi ke nakuba ezolana nowayengumongameli wezwe uJacob Zuma kodwa akahambisani nokwenzeka eNkandla. USHENGE uveze ukuthi maningi amakhosi nosopolitiki ababoshwa kodwa ke kuzange kube nembhikisho ukuthi ke mabangaboshwa. Ekhuluma kwisithangami sabezindaba eParliament elidala Ondini, uSHENGE ukuthi lokhu kwenzeka ngesikhathi esibi lapho izwe libhekene nohlobo olusha lwegciwane olubhebhetheka kalula. Njengoba lokuqhubeka njalo ukutheleka kwabantu bezoseka lo wayengumongameli wezwe kuleli uJacob Zuma endaweni yaseNkandla bephula nemigomo ebekiwe yokulisana nokubhebhetheka koKHUVETHE. Umntwana okaphinda angena inkosi Mangosuthu Buthelezi usephawulile njengesakhamuzi esidala kuleli nalapho ezwakalise khona ungahambisani nokwenzekayo kule ndawo yaseNkandla lapho abantu bekhombisa ukuvukela umbuso wakuleli. USHENGE uthi nakube ezolana noZuma otholwe necala lokudelela umyalelo wenkantolo yomthethosisekelo nokumela bhadle ejele izinyanga eziyi-15 kodwa uthi maningi amakhosi kanye nosopolitiki ababoshwa kodwa kuzange kube nembhikisho yokuthi mabangaboshwa. Umhlonishwa umnumzana uZuma akuqali kuba umholi ovelele kanjengaye nje abhekane nenkinga yokuboshwa etilongweni kufanele noma kungafanele. Lokhu ngikubhekise ngqo kubantu bakithi abezwa ubuhlungu nasebenza lamaqongo enzekayo kwadakwa nodunuse emzini kaMsholozi. Lamaqongo enzekayo ayingozi esizweni sakithi sonke. Kulimaza isithunzi sethu njengabantu besizwe sikaZulu nanjengabantu abampisholo. USHENGE ubephawula kulolu daba loseNkandla uzwakalisa okukhulu ukukhathazeka ngokwenziwa abantu bephule nemithetho yezwe bekiwe kwisigaba sesine yokuzama ukulwisana nokubhebhetheka kwegciwane uKHUVETHE. Lokhu uSHENGE ukubona njengento ezokuphoxa izwe laseNingizimu Afrika kwamanye amazwe ngenxa yalesenzo sabantu. Okwesibili okwenze ngasukuma phansi yikubona lezi iqongo esiyibona eNkandla nalapho zibhikisha noma ilalele umongameli uZuma bephula imithetho eshaye ukuvikela isizwe sonke benyathelana nxa belalele bengakwazi ukuthiwa kasikwenze ukuthi singasondelani bengafaki nemfonyo lezo kuthiwa asifake sonke ukuvikela thina nabanye nemndeni yethu nabanye abantu bakithi. Bakwenza lokhu umongameli uRamaphosa kade esiqwashisa nje kuzo lezi insuku ukuthi sekufike igciwane iDelta lalolu KHUVETHE elingumnqamla juqu. Kanti inkosi yakwaphinda angena iphinde yakhwela yadiliya kulo ozibiza ngomdidiyeli wamabutho ngesenzo sakhe sokuya eNkandla namabutho ngaphandle kwemvume kangangezwe lakhe isilo uMisuzulu kaZwelithini. USHENGE uveze ukuthi lo ozibiza ngomdidiyeli wamabutho uzovela phambi kwekomiti kanye nesilo ukuzochaza ngesenzo sakhe. Umdidiyeli wamabutho onke amabutho esilo sephelele onke kusekhona namakhosi. Undunankulu umdidiyeli wamabutho nje ngoba nonhleko lo ukuthi sithiwa umdidiyeli asikwazi ukuthi wabekwa nini kuba umdidiyeli asikwazi kusukela enkosini lokho kufana atshelwe inkosi mawundunankulu lokho kakwazi kuyisukela nje yena azenzele nje yena nabangani bakhe nje labahamba nabo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo olundi. Owayengumongameli wakuleli uJacob Gedleyihlekisa Zuma uthi kuyamjabulisa ukubona iningi labantu baseNingizimu Afrika limeseka. Lokhu ke kutshengisa ngokusobala ukuthi bayakuqonda ukuthi umthetho wakuleli usebenza kanjani. uZuma ke ekhuluma nezikumbi zabantu ebeziseNkandla ukuzomeseka uthi ke lokhu abakwenze kuye kumnika ithemba lokuthi akekho umuntu ozobadukisa abantu esebenzisa ke izinkantolo ukulwa izimpi zepolitiki. Ngeviki ledlule inkantolo yomthethosisekelo yagweba ke uZuma izinyanga ezili-15 ebhadla ejele ngemuva kokumthola necala lokudelela ke inkantolo yomthethosisekelo ukuba ke ayovela phambi kwekhomishana kaZondo ephenya ngokugamanda kwamandla ombuso wakuleli ngesikhathi ke sangumongameli wakuleli izwe. Ngemuva kwesinqumo senkantolo uZuma ke wanikezwa ke izinsuku ezinhlanu kuba zinikele emaphoyiseni. uZuma wabesefaka ke isicelo enkantolo enkulu yaseMgungundlovu ukuba ke zibuyekezwe isinqumo senkantolo yomthethosisekelo sokumgweba ke izinyanga ezili-15 nokuthe naso ke leso sicelo saphasiswa ke kuzolinda ukuba ke isicelo sikaZuma silalelwe ke ngomsombuluko wangomhla ziyi-12 kuNtulikazi.
Izolo izikumbuke zabantu zibuthane enkandla yokweseka umsholozi lo ke khulumela amabutho omkhonto wesizwe uKhalnyohasas uthi ke angeke bavume ukuba uZuma aboshwe bafuna ke anikezwe ithuba lokuthi ke asiphendulele. Is here in support of President Jacob Zuma. We fundamentally opposed to President Zuma's arrest. We believe that the Constitutional Court has trampled on his democratic rights and that President Zuma has got the right to defend himself against such an aberration. We believe that President Zuma must be given the chance to clearly explain his position. We also believe that the people of South Africa must be given the chance to register our outrage against the victimization of President Zuma. MKMVA has a resolution from our 5th National Conference, which was held in 2017, to support President Zuma. We will carry out that resolution to the hilt. uZuma uthi kuyamthokozisa ukuthi abantu baseningizimu Afrika eningi labo alihambisani nokungabikho kokulungiswa kuleli icala ubongeke bonke abamesekayo. Kumnandi kimina ukuze ukuthi abantu balapha eSouth Africa iningi labo alizwani nokuthi kungabi khona ukubulungisa. Kimina ningenza ukuthi ngijabule ngithi kusho ukuthi uma nisekhona lelizwe akekho umuntu ongalithatha lidukise nongasebenzisa umthetho ukulwa izimpi zepolitiki. Umsholozi uthi ke umthetho wakuleli okubeka kucacayo ukuthi wonke umuntu unelungelo lokusho lokhu afisa ukusho phecelezi i-freedom of speech ucecelela ukuthi ke yena nenkululeko ke kade wayilwela futhi kanzima. Ngicabanga ukuthi benenza lokho. You were expressing your freedom, your views, your everything evunyelwe umthetho wase South Africa. Abantu babengavunyelwa ukukhuluma ngenkathi yeapartheid. Wawuboshwa kukhona nento kwakuthiwa uvala umlomo ukuthi ungakhulumi. Kulesikhathi esikuso benenza lento evunywa umthetho sisekelo ukuthi uma unembono isho izwiwe wonke umuntu. uAce Mahashule ungomunye kwabantu abebezokweseka uZuma uthi ke abantu abangavuma ukuxatshaniswa kodwa baqhubeke balwelwe umsabalazo. It is Bantu as a branch, you must still be a branch. When they expel you, you must still be a member of the ANC. You must not go anywhere. When they disband a branch, a region, you must still remain a branch and a region because you were elected. They can deal with Comrade Zuma. They must not intimidate you because the intention is to intimidate you and to Unobhalo wenyunyana amaphoyisa ePop Crew KwaZulu-Natal uMthabeleng Molefe usenxuseke izisebenzi zomthetho ukuba ziphume ngobuningi bazo ukuyogomela ke ukuthithibalisa igciwane iCovid-19 njengoba ke liqale namhlanje. uMolefe ke usho lokhu ngesikhathi nengxoxo ekhethekile nethimba emahhovisi ayo lenyunyana eThekwini. Luqalile namuhla uhlelo lokugoma kamaphoyisa emva ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele amemezela uqala kwalo lolu hlelo ngesonto ledlule. Ucele naloyo ongumkhuzo wamaphoyisa kuzolonke uJenene Khehla Sithole bethule lolu hlelo esikhungeni sokugoma esisenkundleni yezemidlalo eOrlando Stadium eSoweto esifundazweni saseGoli. Ekhuluma nethimba lezindaba unobhalo wenyana yamaphoyisa iPop Crew KwaZulu-Natal uNthebelenge Mlife uthi bayakujabulela uqala kwalolu hlelo ngwamaphoyisa abengavelekile kwigciwane eCovid-19. Amaphoyisa kahle kahle abengavikelekile ngoba abantu abasebenza
abasebenza ngabo abasebenza ngomphakathi and azikho izinto la ukuthiwa khona mhlawumbe kuzokwenza i-screening ngaphandle kokuthi mhlawumbe ke labo bantu labo baya ema-police station kodwa labo bantu labo abasebenza ngaphandle abasebenza i-policing abasebenza nomphakathi bona abavikelekile ngoba abascreeni umuntu uma kumele ukuthi ba-effecte i-arrest benza ama-arrest bayahamba bayo-arresta ukuthi unesifo noma awunaso abakwazi ukuthi bakubone lokho. Umlife uqhuba ngokuthi uqala kololu hlelo luzovikela amaphoyisa kanye nemndeni ngoba basebenza ngaphansi kwezimo ezinzima ezihlezi zibeka impilo yawo engcupheni egciwaneni. Azikho izinto ezenza ukuthi amaphoyisa abone ukuthi laba bantu laba asebenza ngabo kuma roadblocks o mhlambe uma enza ama arrest ukuthi bagonyiwe yini noma cha. So lokugoma lokhu ke ikona okuzokwazi ukuthi kusize kakhulu ekutheni amaphoyisa nawo avikele futhi nemindeni yawo. Ephendula umbuzo ngendlela amaphoyisa asebenze ngayo ngodaba laseNkandla ngempela sonto, Umlife uthi amaphoyisa enza omuhle umsebenzi ukuvikela ukuchitheka kwegazi. Amaphoyisa enza umsebenzi omuhle nokuncomekayo kakhulu eNkandla. Neselokhu kuqalile lonke lento ekade yenzeka eNkandla amaphoyisa abekhona. Sithanda futhi ukudlulisa ukubonga kakhulu ngomsebenzi owenziwe uGeneral Mkhwanazi umphathi wamaphoyisa la eKZN ngendlela abahandlishe kahle ngayo isimo ekutheni abantu kungabi nokuchitheka kwegazi. Kanti luzoqala ngoLesine kulona leli sonto uhlelo lokugoma kwamaphoyisa kulesi sifundazwe emva kokuthi ebe u-3,561 amaphoyisa athola igciwane solokhu laqala ngonyaka odlule kanti isibalo samaphoyisa esindelekile kanye nabasebenzi basemahhovisi ezomthetho okulindeleke bagome silinganisela ku-29,535. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV eThekwini. Umdlalo umkhalambazo wakuleli usense isipho Nzimande uthi kuvala kuvule izwe kuphazamisa kakhulu ke kuphuma besiqeqesha njengoba ke kubhoke i-COVID-19 njengoba ke ethi lokhu kwenza ke umzimba wabo ungajwayele ukubhekana nesimo njengoba bengakwazi ukusiqeqesha behlangene. uNzimande kusho lokhu ngenkathi ke kuqhubeka umkhalambazo ngaphansi kwezimo ezibucayi zokuvala kwezwe ogwini oluseningizimu nelekamthaniya. Usense Nzimande uthi i-COVID yakuphazamisa ukuyiqeqesha kwabo nokuyivocavoca njengoba bekholelwa kakhulu eyiqeqesheni ngandawonye ukukhuphula ispirit nokwenza izinto njengethim. Usiphazamisa impela mase igcina ifikile that wave ngoba phela thina sivamisa ukuthi sijime physically as in presence, physically as ukubona omunye umuntu nokuthi nenze sparring. So njengoba nje ifike nosiko lokuthi abantu benze izinto virtual akuzukuba lula ukuthi wenze karate virtual ngoba ispirit usithola manenza into ni team. Ispirit usithola futhi mangabe nibambisene ubona omunye ngale ejuluka futhi uphinde uthole nokuthi ngendlela anza ngayo lo muntu ufise ukuthi wenze njengawo compete ugcina usezingeni lakhe na. Kanti uthi lolu qeqesho lwanamhlanje beligxile kakhulu ekukhuphuleni amazinga amakarakateka. Bese sokwenza i-training yanamhlanje ke ibiyingxenye yokuzokwenza ukuthi abantu abaqhubekele phambili. Ubonile ke nawe ukuthi maqhubekela phambili kunento eziningi ezifunakalayo. Kufuna le basic kufuna lamakhatha agcina ngesparring okuyisona ke sesiba into applyer noma siba application activity esho ukuthi ufundeni kumakhatha lawo nakuyi basic. So ke inhloso enye futhi esibili kube kuyileyo ukuthi senze grading. uShiyan Mvaxa uthi besiside lesisikhathi bekade bekulindele ukuba bakhuphule amazinga amakarakateka ngokwe-grading. I-grading le ihlanganiswe ukuthi as from last year abantwana bekumele ukuthi babe ne-grading bagcina bengakwazanga but nokuthi ke ne-COVID bikade sivalele, so we have to look at ama-logistics ukuthi siyilandela kanjani i-rules of i-COVID before senze anything so that ngokwama-regulations singashayeki. So kulo nyaka kwayimasithola le ndawo ukuthi singenzela kuyona nokuthi ke okunye siqoqa abantwana ukuthi bangasase babe uvanzi because during this COVID asikwazi kwenza lutho, so asibazi emakhoneni ukuthi bahlele benzani. So ingakho siyasakubona kubalekile ukuthi siphinde sibabize sihlangane kanje nabo. uNzimande uthi lolu hlobo lomdlalo likuqeqeshela ukuba ubhekane nempilo hayi ukuthi uzivikele kuphela. Bonile la kunomzimo obuningi ngabo benziwa ama-exercises nesikhathi sokwenza into ngestamina eside, and those are challenges of life. Emhlabeni kuhlale kunjalo nje uma usungene la kwi-arena noma kwi-dojo noma la esidlangalaleni sokutrainer
uzibona uqina umzimba wakho uqina uba nengqondo strong uzokwazi futhi nokuthi ukwazi uphumela ngaphandle ungabi intengentekana nje emqondweni angisho emzimbeni emqondweni kodwa ube umuntu okwaziyo ukubhekana nezinto zomhlaba ngoba umhlaba vele uyohlala uhlaba njalo nje. Izindabeni ze-1KZNTV ube uSgananda eSayidi. Bukeleka ke sibheke enkosini yezomnotho. Irandi lu 14.27 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.71 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libe 16.91 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libe $1,786.52 cent i-ounce kuthole ngahluziwe wona ube $76.17 cents umphongolo. Bukeleka ke sibheke enkosini yezemidlalo. Iqembu laMontville Golden Arrows selimemezele kulehlohano noSiyema njengomqeqeshi walo omusha kule season ka2021-2022 ye-DStv Premiership. uSiyema ke kumanje uneminyaka engama-41 uthatha ke lesi sikhundla ngaphambilini besiphethwe nguMandla Ncikazi ojoyineke ezingamagebhula i-Orlando Pirates ngasekuqaleni kwenyanga edlule. Emva kokusindisa ke iChippa United ezembeni, uSiyema ke kulindele ukuba azakhele igama kule league enkulu kuleli khaya lakhe elisha. Lenkakha ke yaba yibamba nakwe-Orlando Pirates useke waqeqesha ke amaqembu okubalwa kuwo iBlack Leopards kanye nesiwelele samaselele iBloemfontein Celtic. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizobalela liphinde libe nemkhemezelo amazinga okushisa u14 kuya 21 degrees, eThekwini u13 kuya 22 degrees, uMgungundlovu Ondongazibomvu u4 kuya 22 degrees, oLunde Mashona u9 kuya 22 degrees, eXhobhe Mantente u7 kuya 20 degrees, phethe ngeFriday Filidi u8 kuya 19 degrees. Bukeleke ingakho bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo ngenifisela ubusuku obuhle.